Sanibonani bathandi nabalandeli beMbuso City MTV wekhasi lezindaba ezihlukahlukene ezenzeka khona la ke eMzansi okubala ke nazo ke izindaba ke ezitrendayo kwinganisa wethu. Namhlanje ke ngiphathele ke udaba ke oluhlukile njengoba ke ngibona ku usisi bengibhalela phakwe email ke inbox emane engihlupha nje ethi cha bhuti ngicela ukuthi ungisize ungidlulisele ke nalo ke udaba lwami olwathi longehlela mhlazana ke phela ngithatha isinqumo sokuthi ke ngigane ubhuti owayithwele engangingazi ukuthi uthwele. Lapho ke ngabona ke ikhekhe lami seliphenduka umshini ke okhiqiza imali wona ke wabona ATM mawufaka ikhadi bese utwebeza iphini bese kuphume phela uMandela. Hayi bafowethu ke lo daba lo ke ngizothanda nje ukuba ngile highlight ngalifundi njengoba ke linjalo kodwa ke nginithi nje fala kahlala ngakho ke ubhala uyena ngosisi. Ake bafowethu impela ke sigqome ngesihlale ke kulona ke udaba lukaSisi. Uthi ke usisi ke wadibana ke nalo bhuti ngawo ke unyaka ka2015. Ubhuti nje impela kuyisiqhumama umbonayo nje ukuthi cha impela ke insizwa le phakathi kwezinye insizwa igezile impela ke ayishodi ndawo kanti futhi yeye ihamba ngemoto wena ke engasukumi ke phansi. Uthi ke ubhuti ke lona ke baxoxa ke naye ke noma ke bazange bavumelane naye ke ngelanga ke olulodwa kodwa ke bakwazi baphela ke bashintshana ke ngezinamba ke uthi bakwazi babaxhumane. Uthi ke nangempela ke baxhumana ke ucingweni ke baphindi ke futhi ke bahlela ukudibana ke naye lo bhuti babedibana naye lo bhuti hawo usihamba ngenye phela ke imoto nayo engasukumi phasi yabo. Hayi ke uthi ke lapho ke lolo suku lelo ke yilapho wathatha khona isinqumo sokuthi cha ubhuti lona ngeke angimnikeze phela lento le ayifunayo. Buka mangaba ngimnikeza ithuba liza kanye empilweni ubhuti yathembisa futhi yabona ukuthi nje ubhuti lo uzimele kahle nami sokungaba ithuba lelo ukuthi ngiphakame empilweni ngikwazi bangishintshe impilo yami ngiphinde futhi ngincedise nasekhaya ngoba phela ke ekhaya ke sidla nje imbuya ngokuthi. Hayi bafowethu ke usisi ke uthi ke impela ke bathi mangaba ke seleqomene ke naye ke ubhuti kwadlula nje isikhathi sengane namasonto nje amabili wabese ubhuti nakho ke esithumela phela omalume bakhe ukuthi ke bamcelela isihlobo esihle kubo kaSisi. Hayi ke nangempela ke ubhuti lona kwafika phana ke wacela isihlobo esihle kubo kaSisi engangiba ke wavusana nje washaya zonke cash same day. Bajabula kumama ke balelizela ke bemangala uthi hawu siyaqala ukuthi ke umkhonyana avusene nje enze kanjena la kulamagceke wasekhaya kulesibongo kulomndeni vekufike nje umkhonyana avusana azisha nje zonke ziphelele ke ngosuku olulodwa. Hawu cha shothi ke ingane yethu le sikhulele emntweni ke alright futhi ke ozoyiphatha kahle. Hayi ke uthi ke usisi ke naye wabe sike sehamba ke emva kwamalobolo wahamba phela kwaKotiza angane phela manje nako usomakhothi okomunye umuzi. Uthi ke wafika impela ke hawo ubhuti lo wakhile unesithabathaba somuzi futhi ke akanazo izingane even ngaphandle akanazo futhi ke akazi ke aganwe yabo. Hayi ke uthi ke wafika ke impela ke waKotiza emzini wakhe wahlala kahle futhi kuyangabekho nje into emhluphayo. Uthi ke into yamdida ke yaba yi1 usisi lo. Ubhuti wengakazi amcele inkonzo yasekamereni uthi phela ke basithozise. Uthi ize kona ke ngangakazi phela ke ngizibandakanye nomunye umuntu wesilisa kwakuyinto nje yokuqala le kodwa ke ngase ngivele singazibanje ngoba phela sengithathele isinqumo sokuthi ke kube umakoti womuntu kumele phela kwenzeke lokho. Uthi hey waziwa phela ke izinyanga ezintathu ngimane ngithi hayi ubhuti awuyangithinta ebusuku wena lothu ubhuti akaze angithinta. Mase singenele nje embedeni sizingenele sasiphumulela sizilalela nje be right. Hayi ke uthi ke emva kwezinyanga ezintathu hayi ke ubhuti lona wathi mangaba ke sebengena phela ke endaweni yokuphumula wabe semqhwetha wathi mamtshali ngiyacabanga ukuthi manje sowesikhathi sokuthi ngikutshele ngempilo yami engiphilayo. Uthi yabona lezi zinto lezi zila egcekeni hayi ngoba naku ngivuka ngiyosebenza cha ingoba ngineqhinga engalanda le eMozambique kahle mina mamtshali ngithwele nje akumele wena ngithinti ngiyazi ukuthi nawe uyazibuza ba kungani ngingakuthinti
kuze kube lesikhathi lesi ngingakuhluphi nje nakancane. Uthi uma ngaba ngangingathwele ngabe kudala ngakuhlupha. Ngaba kudala sangena enkonzweni yasikamereni mina nawe. Uthi ke nje uma ngiyithwele ke kunemigomo engatshelwa yona phaya. Lapho ngathatha khona lento le. Uthi mangaba senigana sengiba nomuntu wesifazane. Kumele ngingamthinti mina qala. Kumele ufelebe wami lo engabuya naye le kube uyena othinta qala lo muntu lo wesifazane. So ngithi ke angikutshele futhi ngikhuleke futhi wazi ngempilo yami njengoba nje ubona nje lokukhanya lokukhazikhaza ubonayo la egcekeni lami hayi ngoba nawe ukuthiwa mina nginamandla nawe cha iqhinga ngoba nami ngase ngisokole kakhulu empilweni ngazi ngathi decide ukuthi cha ake ngenze njenganabanye abantu noyiqhinga ke mina elangisebenzela kakhulu. So ngithi angikutshele ke mamtshalo ukuthi udaba lami lime kanjalo. Uthi hey usisi ngave ngithuka ngabanda ngagodola ngangazi noba ngithini ngaqhazela. Uthi lapho wayemane ngithule esethi cha mamtshali ungesabi. Ungesabi mamtshali ngeke uze ufe futhi ayikho into embi ezohlela wena. Uthi hey ize wayizama yena ukukhuluma nami kodwa umzimba wami wayishika ukuthi hayibo yini lengisifaka yona. Okusho ukuthi manje mina njengoba ngingakaze ngidibane nomuntu wesilisa sengizave ngiqale nje ngidibane nenyoka. Uthi hayi ngamziba ubhuti ngangamphendula wazi waphela nje isikhathi esingangesonto ngingazi ukuthi lento lena ngingayithini ngingayitshela bani futhi ngangakhulumisi umuntu. Ngangakhulumisi umuntu kuleso stage leso. Uthi ke wafika esigabeni sokuthi okay ngithatha isinqumo sekuthi okay ngoba ke at least ubhuti lona ke useze wangitshela wangivezela imfihlo yakhe. It's fine angivume ngoba nami ngefana anginalutho nasikhani makungathiwa ngiyagoduka nakhona abadlela embuya ngothi yabona lesinqumo lesi engisithathayo sizosiza silekelele nasikhaya. Okay uthi usisi lona ke wabe sesevuma phela ukuthi okay akamvumele umkhunyana wakwakhe akadibane naye lo Feleba. Uthi wathi mangabe idibana naye ubhuti emtshela lesidaba lezo ukuthi okay uyasamukela isicelo sakhe. Hey ubhuti wabe sike esibizela phela kwelinye lamagumbi. Wafika phayana umkhombisa umbhede wabiza uFeleba wasondela kuyena wathi mngami ngicela ungethuki mamtshali ngicela ungesabi khumbula ayikho into embi ezohleka kuwena. Uthi wabe sekesedosa ke isivalo wabe sephuma emshiya nayo uFeleba la endlini. Hey uthi ngafreeze ngabe ngimbona uFeleba lona esondela kumina. Wasondela uFeleba wabe ezongikhotha la ebusweni. Uthi yazini ngabusane webhuti ngakhetha ukuthi ngikhululeke egazini. Uthi ke impela uFeleba ke wabe phela ke esemenza izinto zakhona. Buka wena obona indoda nonkosikazi besikamereni ebhezi uFeleba lapha kuyena. Hey uthi ke bayenza lento leyo noFeleba baqeda bathi manje beqeda benoFeleba waphinde futhi uFeleba wasondela la ebusweni wambheka nso enhlabeni zamehlo. Wasuke wabumkhotha futhi lehlathini wabephindela phansi kombhede. Uthi hayi nami ngayise ke sengiphuma phela naku ngiya ekamereni lami ngifike
ngingene embhedeni wami ngithule. Wabebuza uLokhuzana umyeni wami ukuthi hawo Mamtshali ngaba izinto zihambe kanjani? Uthi hey ngabusane ngathula. Ngangamphenduli. Kwaphela ihora lonke ngithulile. Ngisacabanga ukuthi awu intombi kaMtshali madoda. Ezintweni zonke sengazithathele isinqumo lesi. Hayi uthi ke gcineni ngingamtshela ukuthi hayi sokwenzekile. Obofisa kwenzeke. Kwenzekile. Sekunjalo. Uthi igazi lapho ke laligcwele ke umbhede, lukhitsha ufeleba. Laligcwele umbhede ngalendlini. Uthi ke ayikokhe ke indoda ke yajabula ke yathi ayike mngami manje nake khuleka ke yabona ke lempilo lena ke ongazi ngayo nalempilo le bengiphila nale moto lezi engihamba ngazo bokusakuncane kakhulu ke lokho ke kusakuningi kakhulu wena usozokubona kwenzeka la empilweni zethu. Hayi uthi usisi wabantu ke ngoba ke vele ngase ngivumile ayisengasekho vele ke ngendlela ukuthi nami ke ngiqale nami ke ngijabule ngoba phela ke nabu ubukhazikhazi engikuthembiswa bona nezinto lezi engithenjiswa zona hayi angijabule ngoba nami ngizokwazi bandolelela la khona phela ekhaya la ngisuka khona emuva. Uthi hey usisi emva kwensuku ezimbini wena wathi nje mangaba zithi 6 ntambama mayiqamba ethi uyagumula uyageza wenza into emlumayo la esithweni sakhe sakasese. Uthi mayithi uthi uyabheka hayibo nangu Mandela wena amaphepha ayaphuma alekana uthe wethuka hayi wethuka waqoqa wakumyeni wakhe hayibo Nkonyana wami yini lengibonayo nawo imali phela sephuma la esithweni kwenzakalani vele uthi hawo uLokhuzana indoda yakhe yavuzana yahleka yathi hawo ngangitheni wena ngasho ukuthi mina haya ngisebenzi iyona ndlela le engiphila ngayo nale ndlela le bengitshela ngayo yobukhazikhazi esokuphila mangaba uvumile uthatha lesa sinqumo lesi yabona ukuthi manje kunjani cabanga imali nje ebusane nje yazivelela nje. Uthi hey bahlala phansi yena ethuke enjalo bayibala le mali le uthi hey u20,000 uphume wonke esithweni sangasese uphume u20,000 esithweni sangasese. Uthi yayize kwamthusa kakhulu lo ngoba wayengalindele ukubala ubukhazikhazi lobu bungaphuma emzimbeni wakhe kodwa ke waba nalo ukujabula ukuthi wawo imali engaka nemali nje engakaze nje ngibambe ngesandla iucash engaka. Uthi hayi impela ke baqhubeka ke baphila ke impilo yabo ke emnandi wena ke angakaze futhi nje ayiphile. Uthi ke into emangaza kakhulu ukuthi lento lena yayenzeka njalo ngo6 yayenzeka ngomsombuluko yenze ngolwesithathu yenze ngolwesihlanu futhi yayenzeka 3 times a week njalo nje ngo6 ntambama kumele kuphume imali ngo20,000 esithweni sakhe sangasese. Uthi ke shuthi ngelanga kulo 20,000 akwenzayo times ngo3 kaku60,000 uwayenza ngesonto. Shuthi ngenyanga songathi 60,000 times 4 shuthi 240,000 uwayenza ngenyanga. That's a nice money. That's a good money. Kodwa ke indlela impela le mali ayenza ngayo. Nimxaka ukuthi le mali ifakwe yini la esithweni sakhe sangasese. Alright.
uthi ke yaqhubeka lento le yaqhubeka nalapho ke yagcina semsha khona naye empilweni. Okay, bayiphile impilo emnandi. Hayi into abayifunayo bangakwazi ukuyenza. Kodwa kusenenkinga manje eyi1. So khona izinto ezinokuphuma la esithweni sakhe sangasese. And akanabo abantwana. Noma futhi ezibandakanye enkonzweni yasekamereni umkhwenyana wakhe akabi nayo le nto le. Akamuzwa inhloko sidala. Kodwa uma ngaba ke eke wazibandakanya nofeleba ngale umzo kangcono okunomuntu wakhe. Uthi wabona ukuthi cha lempilo lena aseyiphilile ngeke isingaphezulu kwamandla wakhe ngoba isiqala nokumdla naye empilweni sokunezinto ezenzakalayo ngaphandle kwemali ke manje. Even naso isibeletho sakhe saseyinto nje wayesizwa nje ezinye izinto nje angazitholi kahle. Ukusho ukuthi phela yilapho khona ke wahlala lento le. Hlala ke uMandela lo esigamazi ukuthi uphumaphi. Uthi hayi wasisekhetha ukuthi ngeke songaphezulu amandla wakhe. Ngoba into azogcina senzela lapha empilweni yakhe ngokuthi gcina phela ke esendulela kweliphakathi mangaba ivumela kwenzeka into ekanje. Noba esebona ukuthi lento lena idla yena igcineni indoda ayidleki ngalutho indoda ayizibandakanye ngokwenkonzo yasekemereni nayo Felebe kodwa uyena ubhekana noFeleba ekamereni ngoba kuthwana kumele kube nemali. Uthi no ngathi ngeke ngcono ngiyodla usizi lwakithi angihambe la. Uthi usisike wabe ke eseshiya kanjalo ke emzini. Uthi ke amanzi kawatshelwa indoda wathi yabona njengoba uFeleba esekwazi futhi sosibandakanye noFeleba lo ukuhamba kwakho kufanele basozigubhela ithuna ngoba njengoba uhamba la ngeke usaphila isikhathi eside. Wena impilo yakho sokumele njalo ngesonto udibane noFeleba lo and mangabe ngakuboni khona okuzokwehlela. Uthi kusisike hayi ngase sengidecide ukuthi hayi noma yini ngenze empilweni yami vele sengimoshakele. Ayisekho into seyiright vele. Anginabantwana isibeletho sami sesinezinto nje engazitholi kahle. Hayi kulungile, it's fine. Uma ngaba ukuthi yiloko umdalo engibekele wona kulungile, it's fine. Angihambe ngekhaya. Mangifice leso sikhathi leso asingithole ngisekhaya. Ngibe nasekhaya ngisengibatshelile ukuthi yini engihambise la emzini ngoba angazi ngibatshela ukuthi yini engibhekana nayo la emzini mama. Uthi ke lokhu ke ungitshela kona ke wenganiza wethu uthi yabona ke bhuti Mbuso njengoba ngitshela nje lezi ndaba lezi hayi ngoba nami ngikutshela ngithi cha ngifuna ukuthi mhlambe kwenzeke kaleni kumnyeni wami mhlambe angabekho abantu abayena kodwa ngifisa ukuxwayisa abantu besifazana ukuthi ngicela ukuthi bangabe othathelile babone umuntu oconsa wena ohamba ngemoto esiphezulu babe sibathawo nayi indlela eyimpumelelweni. Nami ngomunye walabo bantu labo ababona ibhodo econsayo ngalilandela kodwa egcineni sangiphethe kahle. Uthi ke ngifuna ukuthi ke lokhu ekufundise abanye abantu besifazana ukuthi ngicela ukuthi balandele inhliziyo uma ngaba beqoma bangalandeli ubukhazikhazi obusuke phambi kwabo. Usho kanjalo kusisila phana ke njengoba beyisibhalele phana ke kwi-email yethu ke ethi cha impela ke semdluliseleke nalo udaba lolu lwakhe bafowethu mina ke sengifisa ukuzwa ukuthi ke engakube ukuthini ukuphawula kwenu ngalo lolu daba lolu lukasisi. Hayi wenganiza wathi impela ke ake idibane kuma comment nami cha impela ngifuna ukusho manga ngisashaqile wenganiza kwethu kodwa ke hayi angenisidedele mina lolu daba nani ke nilithathe nilibheke nibese iphela ngena la kuma comment nisho ukuthi ngakube niphawula kanjani ngalo lolu daba lolu.